Last bengithi triple Z zimbi zonke ziyafana. By 2 double Z zimbi ziyancedisana. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like Bheka tangane. Wena nje amusho ukuthi kini bakuhlabela imbuzi wabikwa kahle. Awudingi nenkukhu dinga amagundwa. Ngono ke ngithi bashadile wena bakenze nge one night stand. Nakhona wena usonje yilokuthi usebenzisa isibongo sikamakhelwane. Yazi sizothi ukhuluma ijoke ne. Umfishane sothi umfishane kanti ucindezelwa insila. Manje thatha ukubheka umuntu uthenga i-event kuphi e-street mall. Baby girl, ngicela ukucorrecta akusi-events, events. Woza la. Uthi wenzani nge-events? No, wena ufuna ukuthini? Ngithi wena uthi wenzani nge-events? Wena ufuna ukuthini? Yazi inkinga yakho yini? Yeah. Ubheka ama-events wabantu lapha yakhe Adidas ayiskeneki. Manje uthatha Wena usikomota makasakhula. Yangithola. Mamela uqala amajoko akho awalahisi mengana sound effects ungaphathi. Wena uyisifebe sesmash pass. You've been smashed and passed. Nambona emlomeni nambona usimala nge-white wedding. Ilento yahlula nabazali bakhe. Relaxan. Yabona lo muntu lo bekazelela ukuzokhompyutha nathi cause usibukela ngedatha. Upapa namadishi wabantu. Uthi white wedding ngokuhloma nje kayi-1 nge-special songaze uphaphe. Hayi ntwana yami. Chispoye pantsula le mfanami. Ya. Bani. Sibiza ngo-Undertaker ngoba khona basazofa manje. Una ubaba. Cha. Akubothe igasi lakho bakudonethela uma uvula ikhona uthungisa icathulo. Wena ngeke uvuke ufane nami maqala. Kunini? Hayi. Don't forget to Wena usipitisa ukuthi umdala usashome wayo. Kanjalo masibuhleza pompekile ngathi udli east idombola. Bheka, mina ngisurvive i-abortion. Wena usurvive i-prevention. Kahle wena uvele ngeforce. Ungathi angiyenzisanga i-crowd ekini bayakenzisa ukuthi ugeze. Yeah, it's not nice, but I told you can eat more wine with pap, mix them together and make something like porridge pap, more wine, something. Ngibona umuntu ongathi uvuka ekufeni ulo. Wena lufithi lento ezisinda ezingakho sigcokile. Bheka yima takuma maye bheka wo. Angisadanga. Yini? Uthe abafuna naba abanyana. Okay. Yashe waphethe ezinye zezinye ezingabizwa ngamaria nemanyoni kanti amangafuna bezokushaya manje uthuluthi. Ngomfela umkhokha abantu basekhetha abantu bazojujuka nokugeza ngamkezwazi.